Njani? Yabona ke nginizwa kahle ke manje. Awuboni ke uyebo ufanele usuthe phela kukhombisa nathi sigcwele indlu. Ngiyajabula ke mangabe kunjalo siyabingelela bonke abakhona ikakhulukazi osingabo amajiji. Sanibonani majiji? Ni right? Siyaphila nathi. Abangewona ke abadlulwa njalo Nkosi yami. Cha. Yikuthi nje besaqondise kosingabo kwamanje. Alikho icala phela nalapho bakithi siyabonga kakhulu ngani zakwethu. Sizovula ngomthandazo ukuze konke kuhambe kahle ngendlela yakhona. Kodwa phela ngaphambi isithandazo ake sithi nje ukuthi umuntu uNkulunkulu kumdumisa kancane. Ngizohamba njengabo bonke nami ngikudumise ngijabule ngisindile ngibona amehlo ngizohamba njengabo bonke nami ngikudumise ngijabule ngisindile konke engayizwa ngibone amehlo parapapam parapam pam parapam mkhaya nguzwa mkhaya parapam parapam paraba ngicula kahle ngendlela eyisimanga vele kodwa phela bengengabi mnandi abekho abantu abacula kamnandi njengalaba hawo bani bona soka masebeshaya into yabo behola uzamambo nezinye intokazi ejwayele uhola ingoma zeintombi ngiyengibona nje omaskanda abaningi bese behlephula ke beyitudo ke ingoma icompose lapha nematshitshini ake nishayile ihlombe nje ematshitshi ngalokho ngoba abanye omaskandi bayama ngani nina ninganakile shaya ihlombe uboni ke lapha ya einkundleni zokuxhumana Amachurch Festival ikhasi ku Facebook Amachurch Festival sikhoma njengamanje khona sicela ukuthi ke share page nawe nje ungashare kubalandeli bakho babone nabo live lapha na ke ku Facebook Amachurch Festival igama lekhasi right igama ngokhathi Dengwa kaNgobe umakata ziduhla ngoba dlethe olukhebe khebhula kwamkhebe sala bethu ngabane nalithi unqolo abane begudla bethi ikhweba kadula amahlezi intombi ziyaqoma qede bashinga onina iyeke mama inkomela athanda khona inganawa ikomela nje ngiyinkunzi efuna ngesiqebethe ezinye ivuna ngamasaka sekhothoza zilandela esehlabo wadlula njengenalithi umfo kaNgobe ekhaya ke kule kwaNongoma angumkhaya wami lapha na entshebe emhlophe welcome mfo kaNtombela kulapho ke ngafunda khona inkani lapha na ke sifundeni noma esizweni sakwaMandlakazi Inkosi engiyakhela Inkosi uZulu Inkosi uBhentinta kaPhumanyova kaBhokwe kaIbhebhu kaMaphitha kaSojisa kaJama umzulu kaDidebe lesinye samasosha esinye ngasamagumgedlela usibindi gidi usimidi simnyama sonke nenyonga sengqonqo nomkhonto yayibangelile yayibange inyembezi umnomzana oyihlabanelayo enganabanye abanamzana abasaba uhlatshe emkhabeni ugxamalaza phumba ibhaya ngaphansi nangaphezulu umjaheni masosha umjaheni magumgedlela okwandaba engasina uphuka nolele kuba yophuka wayokuphuka esandlwana isibhamu sahla umlungu sahlingwenya konolele wabhudisa abelungu anolele bengasathanda ubhukuda umuhle ingoyazana yedwa lwalala usuthu lungayidlanga umjulela abantu nje ngonyezi ngoba ujulela umsushwana kwabasemdletsheni qede yasuka kwaNdunu umntaka ndaba ugwazi iduna kwazonde elinye iduna nibabi maduna kwazi ngokuzondelana uthele emntakandaba lokuthi umsebe egcola ngengazi amadoda nempela umsebe agcola ngazi ingazi amadoda Ndabe zithi Inkosi ayiqedwa Inkosi yakithi ke leyo engiyakhele mangizethula ke ngiyithi kuyeba phela ngoba ngiqoshe ngifile nami ngoba izwe lakithi leliya sicela ukuthi njengamanje ke sivule ngomthandazo njengoba sishilo sivula ngo Trinity siceleze ngaphambili uzosimela uNkulunkulu ngomthandazo Pastor Trinity. Glory to God. Amen. Amen. Asibingelele bazalwane nonke egameni kaJesu. Amen. Amen. Before ngithanda nje ngicela nje sihlabele kancane singasukuma sime ngenyawo ngeke ngenze isonto ngizowenza umthandazo. Alikho igama
elihle njenga alikho igama ke alikho igama kamelihle elihle njenga alikho igama ke ebalikho igama elihle njenga alikho igama ke ebalikho elisenjenga halo singagebisa amakhanda ethu sithandaza ungcwele Jehova uhlele esihlalweni sobukhosi ungelinganiseke akekho uNkulunkulu okhona njengawe kubo bonke uNkulunkulu gama lakho lihle liyababazeka lingcwele wena wembetha amandla njengoba uNkulunkulu wethu onamandla in this gathering o Lord sibiza ubukhona bakho uNkulunkulu wethu ongcwele ube nathi you are the foundation of everything akukho kwabakhona ngaphandle kokukhulunywa kwezwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele nakumanje sihlangene uNkulunkulu wethu onamandla sithi iba ifoundation kwakho konke okuzohlanganiswa kube impumelelo konke lokhu sicela egameni elingaphezulu wonke amagama igama lika Kristu Jesu amen amen siyabonga kakhulu pastor Trinity ngokusimelela kahle ke komdala weinsuku ngomthandazo sicela ukuthi samukele kakhulu phakathi kwethu abafowethu abasebenza ngokucoshela indaba abezindaba nje bonke siyanibingelela print media ne digital kisho kahle angizwa okay digital media nabo bakhona futhi phakathi kwethu siyabonga kakhulu bafowethu ukuthi ni bekhona nizobamba iqhaza kulomcimbi ukuze abantu bakwazi ukubona lo mcimbi ke ubuya ihlandla lesibili kulonyaka qale enyaka enye nonyaka ke uyabuya ihlandla lesibili lokho kuthiwa ke i-second annually phecelezi ngesizulu saphesha ake ngishayile ihlombe lesisingisi isikhulu kabi bakithi njengoba ke ukhona nje uqale ngekhulu isasasa nyaka enye wamuhle kakhulu zatheleka intombi isuka eindaweni ngeindawo ezihlukahlukene zajabula kwamnandi kanjaya nakulonyaka futhi kubheke ukuthi kube njalo abahleli bomcimbi basukumile ke bathi cha namhlanje akube khona ke lesithangamisabe indaba ukuze ke basetholele ukuthi ngabe ke inhlelo mbala zizohamba kanjani zawo lo mcimbi ke nonyaka so ke ilokho esizokuzwa ke bebethi angithi halamzi nje kuyinhloso nqangi yosuku namhlanje lokuthiwa phecelezi purpose of the day angithi ngisho kahle comment awuswa ke abanye bethi awuveke kodwa kuhlele ngiluphethe ngesizulu Nkosi yami abona ngathi khona abanye abazobe bangangizwake ngako kodwa ke vele ngoba bayasebenza abandla kulungile abasebenza ngoba ngibona babhizi vele akekho ohleli nje uthi cha ulale bakuma camera bonke la bengibona ngathi mhlamba abangizwa boni ke ngenza ukuthi bambeni nje kanjalo ngoba asikho Nkosi yami lesisasobala isilungu cha lembijana enginayo akuyona iyasobala eyokuphanta nje inkeshezana yesilungu le khona akuyona iyasobala abakwethu sekuthiwa nangu tshata ubemile nje ne-microphone eqhaqhamuka ngezingisi kuphi khona hawu kahle nihlala ngami bakithi ngafunde nqaba imbube mina ngagcina khona kwamatikuletsheni ngiqhubekela ngaphambili nasi isingisi sasifunda ngesiZulu nangu welcome yazi sasifunda ngesiZulu kwasona isingisi ngikhumbula kahle incwadi sasifunda kwa matric i-crocodile burning akodwa bafethu hayi so i-crocodile burning kwanayo sifundisa uthisha uZulu Mageba wayesifundisa ngesiZulu le yancwadi saphasa isingisi sakhe sasiphasa ngamalengiso ekupheleni ngonyaka yabona kodwa sisifunda ngani ngesiZulu so ke ngisho ukuthi ke bakwethu cha esasobala Nkosi yami hawu lutho futhi ke vele ngilandwela basikahle abahleli bomcimbi ukuthi ngisebenze emsakazweni wani
angazi ukuthi bese bengafikela bengijikele bethi angiphatha uhlelo lwesingisi bebesho ukuthini bazi kahle ukuthi la ngisebenza khona asivumelekile nje isilungu cha ayilutho mfowethu akukho nje emthethweni umsakazo wesiZulu nje ngqo ukukhuluma isiZulu isilungu lapha kuyicala yikho ke kumnandi nje uyabo so ngicela ke njengamanje khona bathi wow ngiyasazi ke lesi yabona ke lesika wow ngisazi kahle leso silungu sokubabaza masithi wow ngiyasithanda futhi ngicela ukuthi sibone njengamanje abameleke isima okuyena omele isima sicela utheze ngaphambili bazothi qaphu qaphu njengabasekeli balomcimbi Sweet Film sima Sweet Film ukhona awutatwethu sondela mama bone ke khuleka ukhuluma isiZulu nawe njengami Sanibonani. Ngiyaphila uSimo Miphamgweni from Sweet Films. Esingakusho nje ukuqiniseka kuwe sisizamambo bandla ukuthi sokushuthela kahle nje umcimbi wakho as always deliver on time uthole futhi nezithombe zakho nijabule ukuze abanye abantu bezobuya na next year noma usuyekile bazoqhubeka. Ngiyabonga. Oh, and also, menifuna ukushuthelwa bandla nize kimi ningifonela. Ifoni yami hlezi on. Bye. Hey Sima. Usuqedile njalo. Usuqedile Sima. Kwaba right impela womuntu wesifazane. Hayi kwaba right. Hawu. Kwaba right impela womuntu wesifazane Sima ngeke. Hawu. Hibo. One. Ngiyabonga. Ake nimpeni ihlombo Simi bafethu. Right impela womuntu wesifazane Sima ibambe lapho ngane yakwethu. Yeah, niyuzwela ke mahluko ebengade ngisho. Suka efika nje uSimi la. Wathi bamele abakwabani Sweet Films. Mina ngitheni Sweet Films. Lento ebengade ngisho ke guys. Nizwila ngithi Sweet Films, Sweet Films. So ke ilento bengichaza ke ngicabanga niya understand ke manje ukuthi bengisho ukuthini. Yeah, message from Ichichi le country. Right. Kodwa ke ngaphambi ngisukumise zamambo. Khona ingoma engiyithandayo icula zintombi. Nizongivumela ngithi? Nizayivuma? Ngeke uthanda niyazithobeka. Niyayinizwe. Hey mashoba. Lecula zini niyayinizwe. Awumsana. Icula zintombi kodwa awunikenizwe makhoma. Ngidlala ngami. Ndivume bafethi. Hamachiwelelele Shiwelele Hamachiwelelele Hayi mazenithe nje issue noma sesingayibamba ke. Mazenifike lapho nje kuthi icoso lo. Siyabonga Khabazela asikunikeze ke inkundla ngane yakwethu. Usikele jikayo nawe. Siyabonga. Ngabe kenza iphutha mesingashovi. Angithi last year besino issue. Kulonyaka siyashova. Suku masishove. Hawota gatsheni. Hwebo yabenyazi. Bayibona phi ndo. Hawota
gatsheni weboya benyathi wayibonaphi indlovu enoboya benyathi awukodwa gatsheni weboya benyathi wayibonaphi no asibayeke Awusula. Abamba. ifikele kubona Yes. ngicela ukubonga kakhulu ithuba mphathi ohlelo ngibingelele kakhulu kuwona wonke umuntu okhona la ngaphakathi nabasibukelayo enkundleni njengoba sikhuluma igama lami nguZamambo kaMkhize ijiji leCountry. Ngithi angisho nje manje ngiqale ngengize ngako ukuthi lowa issue shasiphongo sishintshile siyashova kulonyaka ijiji nejiji lalikhona lifunda ukushova ngasiwa shova lapha silane ngane. Ngicela nje ukubonga kakhulu ngokuthi niphumelele bengeke izenzeke i-media briefing ngaphandle kwenu nonke la endlini ngamunye nibalekile. uZamambo oyiface aphinde abe leader lamachiwelele festival sorry njengoba ngilana ke angimele uZamambo yedwa noma mengisuke ngemachiwelele festival angimele uZamambo yedwa kodwa ngimele wonke amatshitshi njengoba igama lisho ukuthi ijiji leCountry sho sima ubona uZamambo nje ubone yonke into esijije khona emhlabeni. Ngizoqala nje ngokuncoma ingane zakwethu esihlangene ngazo emcimbini esinawo muhle kakhulu umsebenzi esiwenza bodadewethu asonconya abantu kuphela nama ngosho lokho ukuthi into esenzayo yinhle iqoqozana nengane ezincane ezemva kwethu kuyasinika nethemba thina esisingabe conclusion yohambo ukuthi angeke izife lento esenzayo ngoba ngikhona emva kwesinyasilandela angisho singahamba phela kodwa conclusion sisiqalile. Ngiphinde ngicele ukubonga kakhulu ama-organizers e-event, i-media, traditional leaders, imindeni esiphuma kuyona sonke kanye nemphakathi esihlala kuyo ngokusiseka ngoba esikhathini samanje ayisekho lento ekuthiwe ave sithuka siyintombi into eyenziwa kudala leyo indlela esekwenzeka ngayo manje iyasiqoquzela. Siyajabula kakhulu sekushintshile noma sipostile ku social media akuyisekho lento yokubhodisha umuntu ukuthi le muntu anebeleni njena kunjani bathi nje sasahalela ukuphinde emumva. Ayingwaswe sinchomela ama comment siyawathanda ayasikhuthaza kakhulu niqhubeke njalo niseke kwalolu hambo ngesesi lihambe kahle uma bengekho abantu abafana nani abasikhuthaza kona konke sisekwenza. Ngiphinde ngithinte kumachiwelele angonyaka odlule angikwazi ukugqumela kwakulonyaka ngingavaze ngibonge ngento enasenzela yona kulonyaka esiphuma kuona. Kwakuyi-event yokuqala mphathi ohlelo engakazi yaba khona kodwa ngoba bathemba ubuso bami nento engangisho kubona ukuthi umcimbi uzoba njani bawathenga amathikithi aphela abaku sold out njengobani. Ngiyabonga kakhulu imbali zesizwe babe khona nabanye abangewona amatshitshi kodwa u99.9% ababe lapha ya kwakuyinina. Ngakho ke nje ngiyabonga nikhombisa ulungiseka njengoza kwenu nani menikhona nikwenzayo nisimemeze phela ningamemezi mina kuphela nimemeze nobaba uFasten Quick eduze kwami into yezingane nje endle ayithanda ukuthi ayiseke njengoba nami ngisekile ngaba ngikho la ukubina wayengekho ngoba iphupho nganginalo kodwa ngingazi ukuthi ngizolenza kanjani ukuthi liphile ngabe sengihlangana naye njengoba sihlangene nje namhlanje singaqali sekokwesibili. So nje naye ngokukhethekile nje ngicela ukuthi ngiyabonga kakhulu babukhumede uNkulunkulu akukhulise njalo. Ebese ngicela ukunithulela ngokusemthethweni ngiyazi abanye besebonile enkundleni ngoba phela into emiswisi kushisa esifubeni akwazi ukuhlala nayo sesaphahluka phela usuku le event thina sijaha ukuposta kulokho nethi media briefing iyeza lindani thatha ingeke siyaphahluka thina manje sijahile usuku le machiwelele festival la kulonyaka uzoba mhla ka7 March eCarrisfontein lesasihlanganele khona futhi ekuqaleni ngicela ukusho nje ngokungangabazi ukuthi lo 10,000 abantu ababekhona lapha last year kungenzeka sokuphinde kabili kulonyaka. Looking at ama comment
looking at feedback ebuya mesesipostile ku social media bathi abanye isasingazi kuzoyenzala nesaba kodwa manje sesiboniswa kumnandi kangakanani siyeza kudelika igoli kudelika impumalanga kudelika Eastern Cape nje into esukile lapha yana amatshitsha khona yonke indawo siyayithola imibuzo mesipostile kuthiwe noma ngumXhosa ngene umZulu mengiyitshitshi ngivumelekile yebo ubutshitshi ubodwa buyafana shathiwa umlungu umuyilona nje ufika udle all white wakho ngiphinde ngicacise ngiphinde ngicacisele komngobami baka Team B Bhuti Tjatha ngiye ngathanda ukusho ngegama elibana la amatshitsha omngobami baka Team A bese kuthi kothobeka omngobami baka Team B uTeam B bayazi bayabuza sinathi simenyiwe yini wakuza amatshitsha kuphela siyanicela Nkosi yamnize ngoba niyasupporta nasey'nkundleni masipostile noma sinemicimbi uTeam B uvumelekile niqoke kahle niqoyendela ka Team B enhle ube mhlophe nje ungajampisi phela nawo ushaya white wakho ngeze nginake kahle ethombeni ukuthi ungakibi siyabamema nabazali umzali onengane mhlawumbe sancane osaba ukudedela ihambe yodwa uvumeleke ukuthi athenge ithikithi naye athengele nengane ithikithi layo ebese ayiphelezela bese ngicela futhi ukucacisela noma ukukhumbuzisa inhloso nqangi yokuba khona kwamatshiwelele festival mhla siwaqala nje wasaqhubeka nje nanawo futhi azoqhubeka noma ngingasekho onke bathu sima ngeke ngisaba khona ngaze ngizobe sengephi kodwa kasikho lapho inhloso awukahle inhloso ukweseka nokuthuthukisa amakhono esinawo le ematshitshini sinamatshitshi abaculi maningi siyawazi ngengwabale ngamagama khona MC khona nama catering khona benza ideco ithuba labo lokuthi baveze imisebenzi yabo basekwe kusekhona nendawo zokuthi amekhona abathunga ubuhlalo babeke lapha yakuthengwe nje iyona ndawo yabo ukuthi baveze amakhono abanawo nanokuthi ke thina negenge yambandla sinale ibhajana bese ke sibe nale ibhajana lokuthi masisemcimbini eminye mawakhona nje into encane oyenzilwe ijiji niyabona ka amajiji engabeyapi sasagcina sesinokudika balokuncane ukuthi yabo ama-festival amanye asawahamba ngabe sengithi no man asikwazi ukubhoreka ngenengqondo ecabanga into enhle kanje for umngo ingakho ke sesinamajiji festival ngakho ke ngithi mngo wami akusukume nesinedolo sizeni sizojabula ndawonye nitshele nabanye batshele nabanye ngizobe ngikhona ngomngane wenu nginilindile ngicela ukubonga kakhulu ithuba engiliphiwe uNkulunkulu anibusise Siyabonga kakhulu Khabazela wena kamavovo Gwabe wena wasembo cha ube kahle intokazi uthi noma engasekho ani kube kwahanjwe yini bakithi Khabazela ngibuza lokho nami kodwa uyawezwa amazwi umuntu osuke sezosimema nje maduzane hayi engathi imemo izongena ngekudala ke la sizwa ngamagama nje uthi hayi imemo ziyasondela iseduzane asimpeni ihlombe uGcwabe bakwethu siyabonga kakhulu vele ke mangabe kusuke kuyisithangamsabo indaba kuye kube kufishanyana nje kungandi kakhulu njengoba senibona nje manje sibheke emaphethelweni bese ke siqeda lapho ke sithola amanzi ke bese sikhululeka kuleyo ndawo makhokho umanzini kuleli lamanzi nje ngoba wophuzayo kulawo manzi ophuzayo kulawo manzi awophuzayo kulawo manzi akomina phakade cha kungakhathazeki noma nempondo noma wanazo lezo kuthiwa zinjwana isuke zincanyana sicela nje manje ukuthi siphakamise ke umfowabo Gumede la founder nomqondisi walo mcimbi ngokubambisana ke naye ke uKhabazela njengoba simzile beya kahle kangaka Gumede hayi noma ngathi baba nje kulo
lo ngoba sisematasa ababe ini niyashaya wani manje kumede wakithi anisakwazi shini busy noma ku busy kanje hey khona phela insizwa okunele ngakhala ifoni ivele ijuluke uma ukuthi ayizokwazi ukuyibamba isima sivumi ngenxa yesima suke ebhekene naso yabo so ivele ijuluke ubonde madoda angazi ke noma nogumede isoleso manje yeah asikunikeza inkundla mfowethu nawe usikele jikayo ya kodwa ke ilungile intokazi isheshe zaqeda zona wena ngizokunika ngoba indoda indoda ayivumelekile isheshe iqede so kunikeza nje kaTimbi mphathohlelo siyabingelela kakhulu abezindaba abakhona phakathi kwethu namhlanje indlula mithi yamakhosi siyabingelela upresident wase South Africa nocabinet yakhe upremier waKwaZulu Natal necabinet yakhe kanjalo no Fast and Quick necabinet yakhona kanjalo namajewel necabinet yakhona sanibonani uyeza president nasi sihlalo sakhe sibekele yena la uyeza nje urecognizewe nasi nesihlalo sikhona to our respected media partners, sponsors, traditional leaders, stakeholders and everyone present here today ngithi sanibonani. First and foremost, I would like to thank you all making time to attend this media briefing. Your presence means everything to us because without the media, the story, the purpose of the impact of Amachuele Festival will not reach the purpose and the people in mean to inspire. We are deeply grateful for overwhelming support received during the last edition. The Amachuele Festival was sold out to bring a powerful and emotional moment to us as the organizers. But more important, for the thousands of maidens who came out in their numbers and celebrate who they are, where they come from. This festival is more than an event. It's a celebration of AmaZulu traditional, honoring young women who have been choosing to preserve their purity until the marriage. To witness so many maidens standing proud, confident, and united was a clear reminder that our culture is alive, respected, and the word protective. We would like to thank you, the families, and the guardians, traditional leaders, and the partners who bring us this far. Njengoba sazi ke sonke ukuthi lo mcimbi odlule ngabe awubanga khona ukube omama laba abahleli ngapha eceleni kwami abangona omehlo kanjalo nezinduna zeintombi kanye nezintombi azilwanga ukuze umcimbi wabo ube khona. Community for trusting us with such important cultural platform. Your support affirmed with the Amachuele Festival is necessary, reverent and impactful. Today we are proud to officially announce Amachuele Festival is back. On the 7th of March, we return again at Carisfontein, but this time bigger and better. Due to the massive demand and support, we have adjusted and the capacity to 15,000 attendees, ensuring the safer, more than exclusive, and the memorable experience to everyone. This year edition promises to be the history books. We are bringing one of the biggest lineup, enhanced production, and the stronger cultural program that continues to respect, uplift and celebrate our maidens and the heritage. We invite the media to continue walking the chain with us, help us this story, not just an entertainment, but as the cultural movement and restores pride, dignity and the unity. Let us gather once more on the 7th of March and make Amachuele Festival a moment that will be remembered in the generation to come.
Uma ngiqeda manje sizohamba siye ku Facebook page wami umfowethu lapha uzaba ku social media uzobafakela iline up okusho ukuthi ke namhlanje we done about line up ngesiphinde sikhulume ngama artists ngoba ama artists sizodedela main post not ama single post sizodedela main post namhlanje sidedele ama package for icubuthwane zethu ezobe zikhona mase siyayivala so sihlangane nomhla ka7 nama artists so ke alikho ivukane ekuthiwa ngizothiwa khona ivukane lizovula asinama avukana azovula and asina kuthiwa azongena ngaseqaleni ama artists wonke esiwathathile azo basemcimbini. Okwesibili ama artists ngicela iyeke lento this year sasibanikeza ikhathi emini. This is a day event, is not a night event. Umcimbi wasemini bonke sasibanikeza ikhathi abedudulana ebusuku bagcina abanye bengadlalanga. Probably owayengekho next year nambona kwiposter wangafika kulonyaka asixaka ukuthi simfonele. Wonke umuntu owaye kwiposter last year wangafika lonyaka akekho kwi lineup yethu. Secondly, wonke ama artists sicela ehlonipha isikhathi esobasinikeza bona ngoba izingane kufuneke ntambama zikwazi ukugoduka ngoba kunezingane ezisuka kude namabhasi njalo njalo. So asibonge kakhulu kuma artists asihlonipha last year. Uma besihlonipha last year sinenkinga ze-sponsor sasinaso emva kwalapho egcineni saphula out ekukhokheleni ama artists kodwa asikaze nozamambo sihlangane nelodi artist lisithuka ku social media kodwa baqhubekile baba loyal. So in that case ke labo bantu engikhuluma ngabo ngikhuluma oMathwala Natasha ayakhe iBSA Zaun Legacy Lungelo Jumbo DJ Mngadi Pereni Shankulu Qabe Twins DJ Kotini Mayo Gathuzana Langa Maganga Mafikizolo DJ Ngane uDonkey Boy Ayanda Ntanzi Navigator Mdumazi Fala Mdumazi Ntencane Bebso Dumo Gatsheni Sikweletu Limit DJ Puni Big Nazi mase kuba umthandeni. So in that case ke lokho kungenze ukuba nakulonyaka laba bahlonipha isimemo sethu last year singabashintshi qhubeke kube yibona abazophinda next year ngoba asikwazi ukuthi ngoba sesinosheleni esesinawo mase siqala phansi sizoshintsha lineup sithi hayi laba asesithola abanye abangcono. So sina singabantu abaloyal ukuthi laba bakwazi ukuhonorisha into engelutho kulonyaka asiphinde futhi sime nabo. And secondly laba abantu engikhuluma ngabo boba u28 ibona bazosho isikhathi abafuna ukudlala ngaso. Sizobanikeza opportunity ukuthi umuntu befonele ingane office bebuza ukuthi u right ngasikhathi sini lesikhathi ayosisho iyona sobe simnikeza sona ngoba sibatshengisa ukuthi siyabahlonipha. Okwesithathu kulonyaka wonke umuntu ozoba ingxenye yomcimbi siyocela ukuba aqoke white ngoba i-team yakulonyaka ithi ama-Jewel Festival all white everyone. Ngabe we guest ngabe we VIP ngabe we general ngabe we church ngabe almost everyone uzamambo the ufuna kubonakale kumhlophe istadium kulonyaka. Okungiphatha kabuhlungu ke ilokho ukuthi last year after media briefing amatikiti ahamba kakhulu. Right now sine capacity yabantu abawu 12,000 abadinga event kodwa njengamanje amatikiti sesiwadayisele awu 3,700 okusho ba ku January nje okusho ukuthi mangase kuphela inyanga ngoba I used to ukuthi sibuke la efonini every day ngosuku mhlawumbe kuyathenga abantu abawu 80 70 100 okungase kwenze ukuthi uma abantu bedembesela ukuthi bethenga amatikiti ngenxa yeCaris Fontaine icapacity yakhona asikwazi uba nestamp fit kuzosiphoqa ukuthi asifake usold out. So no sold out kulonyaka ke uzamamba udlala ngalimethi usold out ngeke khona uzoba khona usold out mase sekufikile inamba. So kodwa ke phela shuthi
ngoba uyena ngithemba ngithi asambeni siye ePeople's Park wasaba kube neteam okhudo bathi hayi asiqhubekeni labe kade sikhona ngoba nami nginabantu engisebenza nabo engibalalelayo uma ukuthi bayasho. So ke ngokumthetho event yethu ngibona indlela ekhula ngamathikithi akufune ngabe seCarrisfontein ngenxa icapacity incane kakhulu iCarrisfontein funa ngabe simuvile sa ePeople's Park kodwa ke i-team nabaphathi baka Fast and Quick naba bangiphethe bathe no asingabi lapha asiqhubekeni ize yakhe izindi event masiyaphuma. Njengoba sazi ukuthi ke kubantu ababe khona kwi lineup kunabantu ababe 17 abangafikanga kwi event. So ke we decided ueda abantu i-lineup 2 i-event yamatshuwelele akusiyona i-event e-friction. This is not a political party event, just an event engcwele nesihloniphayo nathi kakhulu ngoba inemgomo yakhona nembandela. Siphinde futhi sibonge abase Red Commission abahlalele nathi bathi cha uma ningayiphulanga imithetho esinicele ukuthi niyiphule niyobe nesisize kwakhulu. Kanjalo nonomehlo bahlalele nathi phansi bacela ukuthi no asibalansise kuma artists ukuze yonke into yethu izobukeka ingahle ngabe ngazi ukuthi sikwi friction ethize. So in that case i-event yethu ke kulaba bantu ke ababe khona last year bengibabalile about 28 sibe sesieda ke nanka ke ama artists ke akhona ke kulonyaka esiba eda event okubalwa khona uKandakanda uSaliwa uShenge wasahlala Nkosi uMnotho uThandeka Hatebe uMjabulisi Amayelo Boni uShunu wasemzini uAli Mgube njenge legend Sminoff uSweet Cabashe uMzukulu uFeza uJaiva Zimnike uNkeshemba uMenzi kanye noKhuzani Mpungose. So in that case ngicela ke ukunethulela ke i-poster ye-event angazi ke ukuthi bazoyithola kanjani but ngizoyiforwarda emagroupini nabanezinombolo zami angazi bazoyithola kodwa ngicela umforwardele umfowethu ebadlalele lapha online abantu ukuze bezokwazi ukuthi nabo beyithola. Okunye esicelayo kulonyaka ukuthi bonke abantu abafisayo ukuba bezodayisa sicela kunenombolo kwa-031 lapha kwi-post esibavumelayo ukuthi bengakwazi ukuba beshaye kuyona ukuze bezokwazi ukuthi bethole ama-permit okudayisa ngoba into enzeka last year khona abantu abafika ebusuku babeka ama-container abo uma ama-security sebasusa baphatheka kabuhlungu. And ke ngibone uzamambe engayisho icamp kazwelonke eba ngolesihlanu uthi sekhohle kulungile ngolesihlanu kusuke kune camp yabo kazwelonke. Into engicelayo kubaphathi bakwa Fast and Quick ukuthi belekelele izingane lezi ezisuke zize campini ekseni ukuthi cela besitholele storage ekuzobeka kubona opark. Sake sacinga opark kwentombazana kanti ingane ithe masijabulele yavele yawushiya lapha emastephisini yathi ingane ngeke ikwazi ukungena kububhaka ungekho sa round iground lonke sicinga ubhaka intombazana bayangani ubhaka ungafaka ama-tag ini kulokhu uma begcinela bebekelwa ukuze sikwazi sekusendelile ukuze sikwazi ukuthi kutholakale angazi ikhona kodwa into esingafuneka siyenze kanjalo mfana futhi okugcina nci mase siyaza molo sesokhetharing engangalothe useduzana uyele utshatha bengimfonela lo sesebe catering ukuze sikwazi ukudla uyakhuluma ke shuthi besho bengera ngimangifona ngiyabona yes okay then ke ngo Friday uthi uzamambo this year i theme all red
isikete esimnyama nevest elimnyama isikete esibomvu nevest elibomvu phela mina ngilona itshitsha ngiyazi lento yabo kulapho ku-Team B sonke noTshatha nomahlobo siyu-Team B thina bangazi noma u-Team B lohleli ngapha ngapha kodwa ngathi ikhona into eyibhidane solid hayi kucubene uthi ukhathide uMakhoba waba u-Team B efunda ugrade 4 so ke OMC bethu siyabonga futhi kulowo nyaka abasihloniphile ngebhadi khona sizobashintsha ke kubona abangeke besasijoyina kulonyaka sizobathula ka abasha kulonyaka le event siqhela kakhulu izinto eziningi and owesithathu ke zonke isponsor kuloko ngithe sizongayizethuli manje kodwa mase kusela isonto lilodwa le event so bese sizithula ke zonke ke isponsor ngokuvumelana kwazo sibonge kakhulu isponsors zakulonyaka abasihloniphe kakhulu abantu sikhuleke futhi nabasafisa ukuba ingxenye ikhona inamba lapha ka 031 yase officeini beshayele khona abonke ama sponsors sivulela izandla asinankinga ngisho ukuthi size gold thina siyafika sihlale phansi makhona imali nje sinezimali ke yabo yes so ke umcimbi uzovulwa ama gate siwavula ngo7 ekseni iza sokuvula ama gate ngo7 so senzele izingane ngoba izoqala senza imashi benza imashi yabo leyo ungena from 8 o'clock about 8 to 9 o'clock 9 o'clock baqala imashi esuka le market iziyongena egroundini mabefika egroundini bayabheyoza ke mic ekusuke ngeyabo bacula ke kubuza kuJesu becula ke bazobe becula ke begibele stage nabo becule benze yonke umculo wabo lo ngoba ufuna sibanikeze ithuba 12 o'clock iline-up ama-artist wonke ayaqala ayasebenza ngoba ingane ngo5 isuke ingane seyihamba manje ngani maseyihamba ufika umuntu usethola ukuthi leyamuzwa lo wabantu abaningi akasakwazi ukuzwa nokuthola so ke indlela elula yiyo leyo ukuthi sicela wonke umuntu oyi-artist kulonyaka it's a day event awona ama event lawo oChatha Music Festival okufika kona ebusuku uperforme ufuna i-golden hour ngo-12 asina golden hour la sakuyoba ngo-12 wonke umuntu uba ngo-12 ebusuku ake siba ngo-12 okuqala kulokhu ngoba i-stadium vele suke sesigcwele manje ama-artist ayithanda ingoma ebusuku ngathi noma mina kusuke ngingaculekini kahle sekusegazini so siyacela wonke ama-artist line up yethu yaqala ngo-12 o'clock to amathikithi ayaqala masukuba ke kunezicubuthwana la sithe zasihlonipha kakhulu njengeyiponsor ezazikhona osomabhizinisi ababefaka imali yabo kunosomabhizinisi ngeke ngibamention khona omunye nje osomabhizinisi owasikhokhelela catering omunye wasikhokhelela amatende awu2 omunye wafaka imali from marketing osomabhizinisi so siyabonga kakhulu bahlonishwa lento nayenza inkulu kakhulu remember last year usasiphekelwa elinye lama restaurant akhona la emhlanga akwaku ababechasile asazikhokhe ngisho center catering babe kwafika irestaurant yaxhuma nje amatafula kwadliwa basiphekela ukudla kwadliwa mahala then ke kwaba ukuthi ke naphinda noma isomabhizinisi wasikhokhelela amatende waphinda nomunye wafaka imali ukuthi ukwazi ukumove ngoba event isuke ikwazi ukumove kusenesikhathi so lokho asikuthathi kancane futhi siyakuhlonipha siyababonga 2 waphinda futhi osomabhizinisi abanye basilethela inkomo sasihlabe ngisho inkomo lapha sanikezwe inkomo sasihlabe ngisho inkomo kwezikhona ubaba kuthiwa ubaba lojeqe ubaba umkhize lemsinga wafika neinkomo ezimbili idlelo livestock besuka lemsinga ezimbili yabo
nakulonyaka futhi khona usomabhizinisi waseFriday omunye usesinikele izinkomo ezimbili khona omunye waseMpumalanga kuthiwa ngibize nenqola solanda inko nakulonyaka inkomo ziningi nje so ulungile ngoba inhloso enkulu kakhulu ukuthi bonke abazo attend icamp lihlatshelwe inkomo nje necampini enizoyidla to isizathu sokuthi ke tjathu ugodo ubone ngazi ukuthi event yethu ine cost enkulu kakhulu kufanele accommodate izingane ngolesihlanu esuke zize kwicamp ukuthi sizokwezifikela kuphi njalo njalo kulonyaka sifune si provide nange catering ukuthi badle i-breakfast ekseni mase beqedile ngoba basuke bezolala la bazokhempela khona kufuneke qasha ngisho ama-mobile toilet nama-bathroom bokuthi be-refresh before beyoqala so nakulonyaka sifuna uku-arrange kahle yonke into ukuthi bebe ne-catering yabo bazofika ngoba khona basuke besuka kude bengenayi-transport so kufuneke be-attend icamp uma beqeda icamp ekseni bekwazi ukuthi begeze bedle breakfast belungele ukuyoviliyela kwimashi so ke kulokho this year we organize everything abakhululeke abafundi bazobe attend icamp akusiyona yethu icamp yamatshitshi lama camp Ntombeni ikati ingane ay kulungile nangukhathi ukuthi funeka kuyogada ebe MC utho MC abadingakala nje ebusuku udingakala emini phela ngithi ziya amendwe izinto yeah so ke siyabonga kakhulu ke bafowethu iyona ke umhlangano bese ubizeli lo namhlanje uba sihlangana namhlanje ngiyacabanga ukuthi akukho okusalile iline up sesipost ama artists ngiyabona yangifonela nkosiyami nako TikTok zonke izinsuku nozamambo njani so into ema artists asiqedile namhlanje ngeke siphinde sikhulume sesohlangana ke event alikho iartist ezothwazo adjust ku poster lizosuswa kufakwe asa adjust lutho akho single poster soyenza sekuphelele ngama artists yiwo lawa kulonyaka esikhona ababefisa ukungena sebeyongena ngonyaka ozayo. I thank you. Danki phakathwa asimphindeni ngehlombe umfowethu Gumede ngeke ngasho nibonile ke mase kukhuluma insizwa ukuthi indoda nje fika idonze noma ngabe yenzani fika idonze nje yeah sikhuthaza lokho uma sikhuluma nathi kuma men's conference ukuthi indoda iyadonsa yayelula nje insizwa shoba nibonile ku Gumede enza siyabonga kakhulu bakithi siyabonga osomabhizinisi siyacela nakulonyaka phela angithi ngiyamuzwa uGumede ekhuluma yena phela njengomhlelo omcimbi uyenqena ukuthi ayikhulume siyacela nakulonyaka webo somabhizinisi akunankinga enikwenze ngonyaka odlule bakithi nikuphinda kulonyaka siyacela nje ukuthi nenze kanjalo futhi nganza kwethu kunile ngoma le yeyintombi konke ngoma yintombi le ngine short timpini ke nizwe futhi nayo Chihuahua Lele mama Chihuahua Lele mama Chihuahua Hai Chihuahua Lele mama Chihuahua Anias Lele mama Chihuahua anikaze nize kansena duba nina la duba yonke into nje hawo Chihuahua Lele mama Chihuahua mama Chihuahua awusuka ngeke makhoba nithaniyazi leyo ngoma phandle phela mangabe kuyile ngoma yashe uyawesaba mantombaza ngeke akhanwe lo muntu wemadoda ngibuka ukukhuluma ngo Team B no Team Bani uGumede wabafethu uyazi ukuthi sibonge nazi nje befuna ukubonga on behalf of Team B ukuthi umcimbi ube namhlanje ngoba izolo besingeke Papa G ubathole laba bantu izolo beku first day at school no
impinje uma ungatholakala izolo. So ngibonga ukuthi ithimba leli hlela umcimbi wamatshiwelele licabange ukuthi asingawuphazamisa u-first day ngoba singahle singabatholi uTeam B. Asenze kuphi? After nje u-first day school ngoba hayi ngempela izolo bekuminyene utshumo hayi indaba oganga. Khona abanye akhona omnye nje obengibone ethuka lapha enkundleni zokuxhumana uthusa ukuthi ingane yakhe isiyofunda ugrade 8. Uthi kathi sengingakanani mina. Ngithe kubi iminyaka iyahamba bakwethu kodwa kunenye bafethu kuneyingqwele lapha phandle. Kunengqwele eyangixoxela. Uyazi ukuthi umuntu axoxele ngezithombe hayi ngoba ekhaje phezulu. Lo muntu unengane ayikho ingane ngathini ngibeka kanjani ngesiZulu asikho isigaba semfundo okungekho khona ingane yakhe ifunda kona. Hey la ngitshela kuneyinkunzi lapha phandle obafethu yabona ngishe ngashizo lobnayi hey zikhona ingqwele bafowethu lensizwa inengane eyenza unyaka ogcina evarsity inengane eyenza unyaka wesithathu inengane eyenza second year inengane eyenza first year inengane eyenza matric this year inengane ezimbili ezenza grade 11 inengane eyenza grade 10 inengane eyenza grade 8 angaqedi ngisabala zonke imkhakha igaba zama class kusukela esigabeni semfundo ephakeme. Yes, inengane eyenza grade 1 inengane ezu2 ezikwa grade R inengane encelayo. Ube ngixoxela ngeyithombe nazi ujulu kumanzi uthethe engitshela nje ukuthi ngendlela nje avaleke ngayo njoba kuJanuary nayi mfowethu hayi nonkunzi yami kufanele kodwa ke insizwa nayo ke okunqwama nophondo esibayini idayisa nje inkomo bese ingane zesikoleni ayinankinga nje kodwa yona uyabona iyajuluka mangabe unyaka uqala iyabikelwa manje mangibuza ukuthi mana ke njengoba kukhona esebeleni nje basikhuluma nje kuhamba kanjani wathi khona omnye umama wakhe othe unenyanga ezine so kunengqwele labaphandle obafethu ezazi ukuthi lalithini iBhayibheli malithizana nanandi inkosi impela bafethu sicela isikhathi sembuzo njengamanje abafisa ukuthi babe nemibuzo okay ngicela ningilungisele i-microphone futhi enye ezoya kwaba zothatha imibuzo. Okay, yeah, anembezu uphakathi wakhe ufuna asondele isikhathi sembuzo cishe izomdinga. Okay, sisingiyabonga kakhulu. Yeah, sicela banembuzo bakithi. Banembuzo. Yebo dadethu uzoziswa nje igama nesibongo nokuthi uqhamuka kuphi noma umele liphi iziko leindaba. Hello. Sanibona igama uBongi Gumede from Tabloid Newspapers. Ngicela ukubuza for e-camp, what age do you start from? Start 15 years. Oh, so 8 years not allowed. Okay. Yeah. Okay, qala 15 years kuyaphezulu okay. Not ngaphansi ka 15. Ya ngoba vele zingane kahle hle lezo. Khona ngangibona okunye kubhale ku Facebook. Nginayo imhlolo. I'm doing great. I'm doing grade 10. I'm 16 years and I'm still a virgin. Ngithi mina uyaphi still? Ustill nje una 16. Ngacomment impela. Mhlawumbe khona bayibona leyo comment le. Wayibona mkhaya? Ngabuza nami mina ustill una 16 you are a virgin siyashaya ihlombe ke siyabonga ke mntanami kwazi kwakuhle ustill uyapi still wani una 16 ngoba wena kuyakuphoqa nje kufanele ube virgin vele uyingane 16 vele uyilo vele kuyakuphoqa nje still kodwa abeyabona phela mase ngimonte yakuphi Nana ngibuka ibhawe ukuthi indawo athi no awubathi engayisho nje kufanele awukathi yala ngeke nginitshele ukuthi yapi hayi ngeke ngisho kodwa nje ngabe ukuthi bathi kufanele phela ibone isimo sendawo
Uyabo nontanga kuleyo ndawo le yikho kufaka leya still. I'm still a virgin. Ha nangu still bo. Bakwethu khona umunye umbuzo? Yebo Dlula. No, angibingelele kubahleli bomcimbi. Welcome ngokwantombela Sibongo. Ngeke ngufaka KwaNongoma kwaDabhasi shona nje umphaya wangakithi wena. Iyona ntatheli nje ngikade ngitshela uMakhoba ukuthi iyona ntatheli kuphela lapha eyahlonishwa ngendondo evelele eAfrica kwiSADC. Manje ngenzela Mhlawumbe bakwethu mhlawumbe ngazakwethu ayikho enye intatheli noma ngazama ngekafiki. Ngoba vele unongomse ematheni mkhawule izinsuku nazi nengane egila imanga yakhona lapha kwaNongoma. Shona nje ugcwala umlomo mkhaya. Ngisacela ukubuza ukuthi Zamambo utshwala buzobe budayisa yini? Ngisho ngoba ematshitshini utshwala ngonyama yavala nje. Ngicela ukucela ukuchecka buzobe budayisa yini? Okanye uzobe bekhona yini uphuzo olenza umuntu azizwe engasekho esimeyini? Uphambanisa inyawo zomuntu. Uzoyiqhatha le ntombi mkhaya. Hayi. Okay. Phansi khona. Utshwala abuvumelekile enkundleni intombi nje. Ngabe sinamo intombi utshwala uphuza sizwa ngoma yakhe. Yeah. Into ethi intombi utshwala nje. So Khaya nje bambani lelo. buzobe bungekho. Yeah. Yebo. Khaya abuvumelekile utshwala bayithi. Abuvumelekile. Futhi ngalo nilunguza igubhu zeingane lapha maziphathela amanzi okuphuza. Sele ukuthi awuvule lapha sibonke uphetheni abuvumelekile nje full stop. Asibusebenzisa. Yeah. Hayi. Ngibonile beqalaza bonke entombela ukuthi ngibani lo obuza lo mbuzo. Ukhona omunye nombuzo mfethu. One mfethu. Hawu kodwa Makhoba. Sanibona igama uNtobeko from eAter Radio. Ngicela ukubuza lapha ngesikhathi secamp imaphi ama activities asuke enziwa? Imaphi ama activities ekusuke enziwa? Umbuzo wokuqala loyo. Umbuzo wesibili last year after umcimbi last year kwaba khona imibuzo eminingi about ngabe umcimbi indlunkulu iwuvumile izinto ezikanjalo. Ngicela ukubuza ukuthi ngabe lo ma issues have they been ironed out in ngoba umcimbi uqhubeka nje kunyaka wesibili. Ngiyabonga. Ngizocala ngombuzo oqala. Ecampaign sisuke sise spacing enzothi si private siseyintombi nonomehlo ngoba phela nje basihlolwa is not about ukusina phela nokuhlola ukuthi intombi yini. Kufanele kube khona neziyalo kufanele sizathina sodwa. Nathi sesikhulile sibatshela abasemva kwethu ukuthi ihambeka kanjani indlela. So inkulumo enjalo zisensitive kakhulu zidinga ukuthi sibe soda isona isizathu ukuthi sibe nama camp. Umbuzo wesibili siseyinhlelweni sesiqalile ukuhamba lolu hambo libheke khona indlunkulu. So ngingasho ukuthi kuyofika noma kuzophela lenyanga sesikuphuthukile lo. Yabo. Angiwaphula lapha emuva. Sanibonani ngiyaxolisa ukuphazamisa. Okay ma. Sanibonani ome phambi kwenu anele amantombazane kwakhanyile omele izintombi. Kukhona kade benembuzo lapha ku social media bakade bebuza ukuthi njengoba kukhona amathikithi eVIP kungenzeka mhlawumbe bathenge itafula uma ku available itafula lo malini. Ngiyabonga. Nkosazana. Umgumede bese ke wayisho ukuthi amatafula uzwaposta ama prize awo. Asepostiwe nje mangicabanga manje. Okay. Angimaphula lapha emuva. Sanibonani. Nami ngifuna ukubuza into ethi ayicishe ifana nayo sisi kodwa ithe ukuhluka kancane. Ngibuzela abafowethu angibuzeli mina. Lapha ku VVIP amatshitshi avumelekile nithi ku VVIP azoba khona noma azogcina nje ngale akwazi uza nganene. Awu baphola. Yeah, hey muhle lo mbuzo fuze siyabonga. Hey lo mbuzo lo. Ha kodwa Makhoba nangu umuntu okhulumayo ke. Yeah. Hey. Sengijake kuphendule ukhona omunye mhlamba phambi siphendule lo mbuzo. Okay, nangu umunye mfowethu futhi emuva. Cela unothe lo mbuzo khabazela ne. Yeah. Hey wazwabaleka umbuzo. Cebe khulu uzwile. Hey wazwa mkhulu umbuzo.
Yeah. Sanibonani, awuphazamisa la. Mina ngibuza but ngicela iclarity lapha ku mangakhona ukusihlusela ukuthi ngoba kuzoba khona amatshitshi bese kuba khona team B ozovumelekile ngicade nabesilisa bazobe khona. So ngicela isiclarifyele ukuthi kuhlukana kanjani between tshitshi no team B ngokungena e-stadium ngaphakathi ngoba nangiyophela ngiyakhumbula asikwazanga ukuthi kwakune conflict nje ukuthi abazi bazohlala lapha abangewona amatshitshi ahlala lapho. So ngicela mhlawumbe nisiclarifyele kuleyo ndawo. Thank you. Okay, ngicela ukuqala ngombuzo waphazamisa. Mangena gate-ini lapha ema-security-ni angithi ithikithi labhalwe silele lamatshitshi leli general leli ku general ke kusuke kuthi B kuyahlukana ukuthi lo layini leli gates leli likufaka lapha ematshitshini leli gates likufaka general leli lokuqhubeza likufake kuma VIP akukho la kuzothi khona u general uzohamba uyithola usudlule ematshitshini phazamisa sinithembu sindlule kuthini. So nizoba neleni note igates elizonifaka ngale bese ngicela ukuphendula umbuzo wabhutke ukuthi amatshitshi azobe khona ku VIP. Yebo ayaba khona kodwa sathi akube lawa asekhulile asemadala nje kodwa nawo hayi abayizwake kahle le Hayi Sinezathu yeah ngoba obhut bethu laba baka team B obhut K nobhut Papa G mina nje ngozamamba angikhululekile usingane encane zihambe ziyophuza lapha nakubona. So kungcono ozamamba la sebadala abaziyo ukuthi bebesayike kahle angidlali nawe yabona. Engathi umbuzo saqhubeka isicela microphone sima ngoba nakho uthi amadala sifanele sizwe iqala eminyakeni emingaka kuba mdala la ematshitshini bese kuthiwa yitshitshi elidala leli. Cha Mkhize nangu ukhathide sengenelela ukuthi qala eminyakeni emingaka ubudala nisidayisela inkomo ezindala siyokwenza imisebenzi kanti bakwethu siyohlaba yini hayi ngeke bafowethu ngeke hey Okay. Kathi ongola Okay. Yeah, ucomment uzophendula. Bafethu asilungiseni le. Njengamanje we are watched by uCR Right Commission, right? Nangomthetho last year sasine guidance yokuthi amatshitshi njobe baragate. Ucela siminde ama questions ethu ngoba laba abantu bengavele bethi event baye into ethi abantu bangena njenga last year nje ayikho into eshintshile kulonyaka amatshitshi angena wodwa usuke baragate wegateini ane gate lawe ngene wodwa abantu ba general bangena bodwa then abadecidayo ukuzingena bethenga uVIP bayothenga uVIP mase kuba nama table package. So ke quoted ngiyazi niyafika kulonyaka umama wase Red Commission akadlali we Valentine event ngoba kwakuthiwa mina ngizodayisa amatshitshi egwilini ukuze bezokwazi ukuzothola intombi bathiwa omama abaphethe ingane wathi event ayiye ngoba mina ngizodayisa. So ke alikho itshitshi elizotholakala ku VIP njenga last year naku VIP. So amatshitshi wonke aku general izaso ukuthi kuphuma ama table package yingoba kunabantu abasuke bezo support event bezobona event. Cela siyenze clarity le ofuna ukushayela uzo emfuleni hayi ku event ngiyasetempini chat yeah ngiyacela mfethu ngoba enye izinto event iqala kahle yonakale throughout. So mina ngoba ngiyayazi yimi we attenda ngiphuma ngisho goal event siyohlala phansi ivalo kwabizwa iCR Right Commission sabizele Protea Hotel. Yeah. Ngangazi isifisa sihamba noZamambo noKhuto siyama nje thina sibizwe iCR Right Commission asazi nokuthi iCR Right Commission yini. Uma ngifika kugcwele ipanel khona ngisho abelungu ngiyaxa ngithi nakuzothiwa la ngabamba uZamambo ungabisakhuluma kaZamambo yeka sekukhuluma mina ke manje. Ukuze sishintshe igama from amatshitshi uba matshiwelele. Izathi leso. Kahlathi event thina siyiqala ingakho ipage ya Facebook alishintshe bekungamatshitshi festival. Wathiwa sinalungelo lokhu zamatshitshi wathiwa amatshitshi akagqoke la engavezi imabele efaka amathayithi engavezi izinqa
yonke lonto le imithetho sayinikezwa le kwathiwa masiloku yilokhu uza event basibhala incwadi bayivale so ke izathu salokho bafowethu akhona emfuleni event ithikithi ungena kanje ku line kanjalo njalo umuntu uzol inbox amayibona itshithe efuna ukuganisa khathi thank you Hey, yeah, kodwa ngicabanga phela vele insizwa beyibuza wena Gumede ngoba phela intombi ziyakhiwa phela. Yabo, ziyakhiwa intombi. Bazozakha khona lapha intombi mase ikhileka umuntu enze njani? Kuthi qoso lokho mabezwa lezi indaba. Yeah, siyabonga. Ukhona umunye osenombuzo bafowethu? Yebo dadewethu, nangu sisi. Sanibona ngokuthobeka ngogugu lethu Mhlobo from Idlozi magazine. Bengicela ukubuza bandla ngoba kunenkinga le yokuthi amatshitshi aqhwa kanjani ubethintile uPapa Jay ngicela phina ngithintele futhi ngoba kubalekile kakhulu. Ngiyacela ukuthi aphinde adlule kukho. Ngiyabonga. Okay, umyalo wamatshitshi wonke azobe ku-event uthi itshitshi alivumelekile uma ligqokile liveza izinqa abafaki tight efihla izinqa. 2 itshitshi alivumelekile ukuthi behambe ngamabele nje abafake ima vest amhlophe azofihla ama vest amafihla amabele. Kusho nje kafushane nje phakathi kwayo amatshitshi awavumelekile ukuvunula nje ngasemkhosini yesizwe yomhlanga ngoba thina asiwona umkhosi futhi asiyena ungangezwe lakhe so i-event le engahlangene nendaba ukuthi kangangezwe lakhe so kunezinye izinto ngoba umuntu osuke eambassador event umuntu osuke eyitshitshi uma egana uzamamba namhlanje noma edecide ukugana noma decide singamthatha u1,000,000 ebe ambassador event yes ngisho simthatha uG4 sebe ambassador event but i-purpose ye-event kwawukuthi we want ukuthi kubonakale entertainment ematshitshini 2 amatshitshi evuleleka amathuba ekwazi uzodayisa njengoba kusuke kukhona amatshitshi one asuke shoot secondly nje la na amatshitshi khona amatshitshi la agqoka into ezi white no jean bane staff meeting namhlanje kusuke ku waiter amatshitshi emagatini siqasha amatshitshi abantu abasuke besebenza beserve abantu kusuke ngamatshitshi umuntu osuke ngalona itshitshi asuke ngakwazi ukuthola umsebenzi ngoba sivumela amatshitshi ukuthola umsebenzi one makuthi last year ababe brand amanzi inkampani sithatha amatshitshi ama respond suke sithatha inkampani umuntu oyitshitshi abantu abasuke bezodayisa kanjalo nabantu abasuke bengama vendors abantu abasuke bengamatshitshi njalo ba unhlose nqanga inkulu kakhulu ukuthi le event usuke izophakamisa amatshitshi nezo promoter amatshitshi ukuze ebezoba osoma business kusasa throughout this event. All right. Yeah. Hayi. Cishe impela kucace ba. Kucace ba kwekade lemhlophe esihlungwini. Yeah, indaba nje inamatshitshi. Khona umoya sonombuzo bafowethu? Yeah. Okay. I second imbuzo bafowethu sonke si right. Matshitshi akonfuse ukukubuza ngeevent yenu ni right. Okay, while we still waiting for losses lo labantu abazoserve mhlambe abazothethe media for my interview but ngicela sonke silinde we have a food then we still waiting for labantu abakhethayo basibasendeleni balave location abithi bazofika ngo20 past la just sibambe interview by 20 past 1 nabafisa ukushoota bebesebeshoota but angifisa kube khona umuntu ohamba la engadlini ngoba sini provide le nto i-catering. Hayike.